Welcome to Zulu Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Alokhu engene njalo amazwe Mduduzi emva kokudlula emhlabeni kwehlabane somculi obethandwa kakhulu uRiky. Abantu ke basale beshaqekile osukwini la izolo emva kwendaba ezokudlula emhlabeni kwakhe lo mculi abathi udlula emhlabeni ngokukhulu okuzuma. Amaciko ke nabaculo zakwabo balokhu bekhale njalo ukuthi ubengumuntu olungile futhi onethando bayohleze bemkhumbula njalo. No Big Zulu besekhetha ukhipha ingoma ehlonipha yena lo mculi ethi ke Lala ngoxolo. Kanti ke uthe kubhlungu kulahlekelwa umfowethu. Lala ngoxolo Riky siyakuthanda siyohlezi sikukhumbula. Bafethu ke lezi indaba ezibhlungu endlela emangalisayo. Sithi duduke kubo bonke abathe balahlekelwa ngaso lehlabane eNingizimu Afrika. Sengathi ke ningaduduzeka unomoya wakhe ulale ngokuthula. Bafethu ke mina sengiphuma kanje ngithi ke awungibambe evidweni elandelayo.